Ya bafowethu sanibona. Hey, phungale njalo. Ngifuna sikhulume lapha. Ya. Akonakele kakhulu kodwa akonakele. Angisazi bo lesingaki. Khona manje ensukwini phela. Lako lesihlanu manje. Noma ade ngingekho kodwa phela umonakala. Hey, nangu uThisha lapha edubula ingane esikoleni. Edubula umzali. Abanye bathi umzali, abanye bathi wachuzi umngane, abanye yabona nje izitori eziningi makwenzeke something. Mina ke eyami indaba la kuthiwa umzali ufike wangena esikoleni waxabana noThisha ugwaza kwathi omunye uThisha ophuthuma emotweni wadonsa isibhamu shot two shot emoyeni warning lo kwayeka lo weza kuye kwamshaya isandla kwamgwaza isandla uThisha wabona ukushubile la ifaka enyameni wafa umzali. Esinye istory sithi umfana lo ingane yesikole ihambe yayolanda umngane wayo abhema naye wayeza esikoleni wavuka behave like umzali ngoba eqinisweni impela akekho umzali ongakhipha umyeni esikoleni. Alright kahle khana unless makuthi uyagula okanye isikole asisizani nabazali somehow. Mina ngifuna ukuphawula la ekuthenini abanye banganxanye abanye banganxanye bayabuzana abantu baphendulana abanye bathi uThisha ufunani nesibhamu esikoleni. Mina ngithi right uThisha obulela umuntu. Angithi manje kuthiwa ingane asashawa ezikoleni nasemakhaya ingane kuthiwa asashawa thina sikhule sishawa ke thina. Yazi ngelinanga la kukhona okunye owumfana kade ngizwana nakho nje hlezi ngibonisa ngempilo ngithi wena mfana empilweni uhamba kanje kanti lento ye-gangsterism izokushiya kude mfana. Shilo mfana ngikhuluma naye nje indlebe egcwele inkunga akezwa lutho. Uzibonela umngane, uzibonela wachuza umuntu akaspina naye aroundini ngelila. Ngihleli la emotweni yami kanokusho relaxile lapha. Ngiyakuthanda ukuthi ngiphume ngiyohlala nje duze nesikole. Hawu. Mangisahleli ngizwe ngesibhamu la. Ngiyezwa manje ukuthi lo muntu ngeke ngidubule. Mangithi qa ngishana ukhipha isibhamu ebhegini sikhomba kumina. Faka uniform phuma esikoleni 2:30. Ngithi hayibo wena mfana. Ukhomba mina ngesibhamu ukuthi angiyokudlalisa ngeke. Esikoleni. So bafowethu ngifuna ukunitshela izwe lonakele abanye bayamsola uThisha bathi bengamela ngambulale bengamela ngenze no lo muntu uzophazamisa umsebenzi ngesikhali nokwenza. Understand? Mina ke ngilo Thisha bengiyofaka enyameni phela nje zibe u10 shaye kuphela icassette kade ngiboshwe mangiboshwe ngoba vele kunje. Yabona bafowethu ngifuna ukunitshela mina lezi ingane lezi ngitshela abantu ngithi yazi ukuthi umuntu omdala kusebenza ngaphendulani nengane zesikole uthole nje izidlanzana zilapha ko6 ngaphendulani nazo lokubulala kangana noThisha abayifundisayo kuyokuxatshana lapha eklasini bese kuyacushwana esekho lento okuthiwa iquartet okuthiwa uThisha uyohlala esikoleni no ayisekho njengamanje uThisha uyaphuma uyohlala endlini izingane ziyazi ukuthi hlalaphi. Lezi zinto zine-gangsterism zinezibhamu ziphatha imese ziphatha yonke lento ngicabanga. You understand? So mina ngimsolo lo Thisha obulela umuntu esikoleni right 100%.
so umphakathi kumele simlwele la egole kaGesu ya eJuni igama lesikole uthi iJuni uthisha uvele wafaka enyameni well done khona nezinye ingane zosaba zokwazi ukuthi ukuthi uyabhema kusho ukuthi uyiqhawe ungafa noma inini ngisho ukuthi uyajima ikhanda lijima ikhanda yabo nje umthofu ungena kalula ekhanda mfana hayi so bafana bakithi ngiyacela ke mina ukuthi yebo khona kubi uzoboshwa phela ngoba igovernment kunje uyabona kodwa manje mase sibheqinisa impela ziyingozi izingane othisha nje baphila kabuhlungu omunye lapha eSeaview eThekwini uthisha wavela endabeni ukuthi ukhomba izingane ngesibhamu kwangumzini singamsola waboshwa waxoshwa umsebenzi wenziwa yonke lento kodwa manje bafowethu ingane ziyahlupha ingane yabo nje into engiyikhulumayo othisha bayayazi othisha bayayazi lento engiyikhulumayo ziyahlupha lezi zinto man nami ngeke ngayingane nje bengiyibona lento esikoleni yize mina ngakaze ngidlupha uthisha phela mina ngaze ngijoyine into okuthiwa igang hayi gang studies nje ngifuna le hambe khona yobolela ejele yobolela ethuna yakhulela phansi njengezambane yabona ngenxa yabangane kulokuthiwa siyabhema senza yini ubhemani ingane isikole phuzana ingane isikole nangikhule ngaze ngangibhemi mina kazi ngenze lo msangano lo shisela izibe emlonyeni ngiyahlanya mina kunye intuthu une-ande ebhobokile unephente elinesikofu intombazane kodwa uyabhema shisela izibe emlonyeni ugwinyana nentuthu kodwa uthi ingane esikole ufuna ukufundisa ingane zethu ufundisa khona lokubhema lo yabona once waqala ugwayi isigarethi sesikoleni khohla usayindawo okulandelayo ukuthi uzofaka ithathu emzimbeni okulandelayo ukuthi uboshwe ngoba wanzofaka ithathu sasesikoleni ngeke uphinde uthole umsebenzi kagovernment ngeke uthole umsebenzi osile uyohlezi ushiselela amagede uyohlezi usitshontshela la hlele esiphazu lento ukuthi sibuye isiqathazo 1 rand uzokwazi ukuthi ucoshe ubheme sikhohlakali ngoba uhlulekile ukufunda uhlulekile ukuyiphatha usunethathu angithi kumele ubheme uziyofa ngoba manje ayisekho indaba yakho bafowethu ufuna ukuntshela yabona mina umuntu isituation abhekane nayo angimgxeki mina umuntu especially labantu abasebenza ngabantu uyayizwa le nto leyo la eduze la yini le ndawo le mani la uvama ufika khona ujubujubu la le ndawo zomnandi angizazi mina kodwa khona la ekahiso ngasemoli Phoyisa futhi lithola imanager yasendaweni obumnandi lijola nentombi yalo futhi intombi ihambe yawojola nemanager emsebenzini la ngena iphoyisa lafika lafaka enyameni abulala imanager emsebenzini ujola kanjani emsebenzini ujola kanjani emsebenzini mina ngithi management iyona week awu nje lezi igameko lezi ayibafowethu ngeke mina ngihlezi ngitshela abantu ukuthi angimfuni umuntu othi mina mangifica umfazi wami bemudla ngeke ngenze lutho mangifica umfazi wami bephe kwakhe ngiyothatha impahla zami ihambe unamanga man namanga inhliziyo ayithathela isinqumo leso sikhathi inhliziyo yayithathela isinqumo inhliziyo yomuntu ayithathela isinqumo ngesikhathi sesigameko yabo nje esigamekweni inhliziyo ayithathela isinqumo lento yokuthi wena uzothi mina ngeke nje ngizwe ngomuntu vele usuke usuacceptile ukuthi lo muntu akusena wakho senihlalisana nje seyi-roommate you understand umfazi owakho umlobolile okanye umthanda noma ungamloboli fice bemndla lapha isinqumo siyovela lapho ngoba kunenye into ezokwenzeka kuwena man livele libe ku-o'clock iwashi ligijima esinye isipidi ongakaze usibone uthuke usuwenze ezinye izinto okanye kufe wena okanye ubulalele abantu you understand that is why
uzothola ukuthi umuntu ubizwa kuthiwa inkomo, bese le nto uzacela ungaquality. Kodwa mengabe ethole insizwa engawuphunga lenjanje okanye engangomuntu ebhosha ilele nomfazi wakhe, uzoyishaya uyihlule because usukwesinye isimo kusuka sekuvuke lento ukuthi inner person. You understand? Yes, kusuka sekuvuke lento ongayazi nawe. That is why uzokuthi ingqondo ijemile, wenza into umuntu eyibukwayo, wajampa amafensi umuntu, wabulala abantu abaningi, waqeda waboshwa, iyovuka esesejele. Leyo nto ethi ngiyazisola manje, saqala uyaxolisa manje, usezama ukwenza ama-appeal because ingqondo ifike leso sikhathi, wathatha isinqumo leso sikhathi. That is why kuthiwa kuyingozi ukuthatha isinqumo ukwatile. Ungasithathi isinqumo wena, ungalwi nokuthi mina ngeke ngenze ukuthi, cha, ilwa nokuthatha isinqumo ukwatile. Mtshela umuntu ukuthi no, yazini njengamanje kulimaza impela manje, kodwa manje wena wedwa zikhuze wena, ube njengathi. Yabona mina bafowethu ngitrain i-boxing unokulwa 12 rounds eground okanye eringini. Into yamela ngiyivumele kuhluthuka ngoba uzoluza every time. Kumele ukuthi ube phansi uyitshele ukuthi lento engiyenza la igame. Leyo nto iya-installwa, awuvele uvuke usunjalo, cha, iya-installwa lento kuwe. You understand? Iya-installwa lento, iyafakwa kuwena ngenkani. Training yakhona iqala itrain, eqala i-mindset, qala ube nalento okuthiwa ikwezethemba. Yazi, uzethembe wena kuqala ukuthi lento mina ngizoyenza, ngeke ngihlule kwenza into ngiwumuntu. Umuntu can do anything emhlabeni because waphiwa lento ewugcobo ukuthi uzobusa emhlabeni. Umuntu sengikutshela-ke nge-martial art into eyaqalwa umuntu. Uyabona yonke into bafowethu iphelela la engqondweni. Makuwukuthi wena manje ufuna ukusuka la uhambe ngobumnyama uye endodeni because uholwa imizwa yakho, uzofika because uyayifuna lento oyoyithola lapha endodeni, uyintombazana. Kodwa uma usekhaya uvuse ebusuku uphethwe isisu, ukhaphe etoilet ukuthi uyesaba. Uma uya endodeni usuka la uhambe 9 kilometers ulanda ukuyobhebhisa. Mindset, ngoba lento usuke usuyifuna. Uyayibona lento lena. Kunjalo-ke nasey'nganeni zesikole. Iy'ngane zesikole ziyadudana, ziyakhohlisana. Kuney'ngane, yabo nje esikoleni mina bafowethu ngiyacela ko-principal impela ukuthi ixoshele lezi zinto lezi. Ngazi ingane wathi ukhuluma naye yakuphikisa, umzali wakhe afuna ukusebenzisana nawe, xosha lento. Because into engiyibukayo ukuthi iy'ngane ziyaduda, yabo, ziyakhohlisana lezi zinto lezi, kuthi hayi, yabo nje khona lokho kufile kungenzeka uma kuthi bekuwunyawupe ngempela okungena esikoleni kwa-behavior njengomzali, kuthi hayi kawu, mina ngizofika laphana, ngizofika negoni lami around boma-8, ngoba le ngane kuthi lo muntu kuthi ubulawe lapha ko-8 ekuseni. Uyabona, ngena fast phela nawe, uyayizwa leyo nto. So kuthiwa ingene ngaboma-8 esikoleni, wafika wenza lento azoyenza. Ngiyazi kukhohliswene, iqonyiwe imambali lapha esikoleni, kuthiwa uzongibona ngiyofika lapha ekuseni ngaboma-8, ngifika ngiphethe igoni lami lapha, nethi uyakhuluma nje vele ngimhlabe ngegoni bese ngiphuma kanje, noletha umnyakazo lapha esikoleni, mina ngihiyo, hawu baby ngempela, awuzongibona. Khulunyiswa insango lento, intuthu igcwele ikhanda, akezwa lutho, acabange next nokuthi uzolimala. Utshela ukuthi othisha abalibele, othisha laba kudala abebephatha induku esikoleni. No, isikhathi sishintshile manje. Umuntu defender himself manje. Wonke umuntu manje ubheka impilo yakhe. Nami nginje mangingathiwa njengoba ngihleli manje la ngihleli khona, ngigaxile se-toilet nje kuyanyiwa, ngigaxile. Uyayizwa leyo nto? Because ngeke wazi eqinisweni ukuthi liyoshona ungaphi, liyoshona ilanga ukwisiphi isimo. You understand? So kubalulekile-ke ukuthi uzazi ukuthi usafe la ukhona, ngoba ngempela uzofa isikhathi singakafiki. You understand?
Ngiyamthanda-ke mina umuntu osefe. Yabo lo thisha odubule umuntu esikoleni. Very good girl mfana wami, wenze kahle. Umsebenzi oright loyo. Mina nje ingane mengabe ukuthi iyadelela fa inhlamvu wasi lento ngoba vele kuthiwa lezi zinto singazishayi. Hayi for sec. Nasemakhaya lezi zinto ziyasihlupha, nasesikoleni ziyahlupha, emhleleni ziyahlupha. Mina ngiyabacimisa okunye ndlala la kuyabhema la. Kuna 14 kuyabhema la. Kude groot manje futhi khona mfana mlomo kanyoka ngiyena ugroot man. Hlahla sini leso groot man. Cima lento ephetho mfana. Uthi groot man ngasondela ngadonsa impama. Cima lento. Acima. Ngoba manje lo muntu uzovuka ebhema phambi kwengane zami. Ingane zami zithathe leyo nto. Zibona ngathi into right ngoba mina ngikhuzi. You understand? Kanti mina ngubaba wayangibhema ukuze kube ngaka. Ngibhema. You understand? U14 years siyabhema. Uthi ufika ku40 usunjani? La maphashini. Usunjani? Bhema manje. Bafowethu ngiyacela mina ukuthi ingane ingavumi government enikhohlisa kuthi hayi washaya ingane child abuse amasimba la. Ingane iyaqondiswa nje ngenduku, iqondiswa nje ingane. Yazi iqondiswa kanjani ingane futhi untshela. Ingane uyayithatha ufundisa umama ukuthi nkosikazi wami ingane yashawa, mina ngithinta ingane ngiyindoda. Ishawa mawayo ingane. Ethi ninabisile ngenduku ikhala igijimize kuwe baba. Itafika kuwe ifiki ukwenze njani mfana wami ithi umama ungishayile wabusabuza nathi ukushayeleni. Donsa induku. Angithi uyazi mfazi wakho akahlanye ngeke abulala ingane ngenduku zingenze lutho. Donsa induku lapho uyinike 2. Utshethi hambe exolisa kuma wakho. Understand? Uzobona impilo yakho nezingane zakho iqonde. Kodwa manje lento yokuthi sihlela wena nonkosikazi nezingane. Ingane ziyamosha umama athathi uswazi nje athi hey misuka hayi mamphatha ungawuhlumeza ingane. Vele ingane izokhula ispoilekile ingane. Izokhula ispoilekile. Mina ngamane ngingeze emzini wakho mina makuthi ingane zakho zamahlonga ndlela. Ngithi ngifika lapha namanje sekuyagida manje kuyadlala lapha kwami manje somene nami ngismayile ubala ukuthi ingane izokhala. Izokhalisa ingane. Ngeke ngiyenze lento leyo mina. That is why ikhula kunabonyawo kuphi. Lezi zinto ezidotoswa izijika zisigwazi la emakhoneni manje. You understand? Ingane bafowethu belikhule ngoswazi nje. Ngoswazi ngoba ungayishayi ingane yakho. Thina siwumphakathi soyifaka umlilo ngesibese lesikhuzana nengane yakho. Yabo nje ngesikhathi sedlula nje mina ngikhumbula kuthiwa kunomuntu owayeshiswa ngomlilo. Ayi mina ngisakhula ngiyazi into leyo. Ngiqala uyibona lento sengikhulile. Yabo? Ngalo uyibona sengikhulile. Mina bengazi ukuthi ingane nithi nisadlala nje la endleleni. Qhamuka umuntu ongamazi nje uhamba ibhayisikile ehlafu kakhuswazi lapha. Zikhali kakhulu ukuthi futhi sekuhamba ekhaya. You understand? Inkomo zingene emasimini akasibiya lapha usibiya qhamuke lapha ngezinja nisasazele ngezinja ninikele ezinjeni. Akhiwe induku lapha na ishe ngeke ufike ukukhuluma ekhaya. Kodwa manje ngeke kwenze lokho. Ubona ngamaveni 94 amaveni. Bezokuthatha ngoba uqondisa ingane yakho. Bese ingane yakho misikhulile. Ishiswe umphakathi ingane yakho. Amaphoyisa awezi ezo-attend. Kodwa ungayiqondisa ingane yakho uwedwa. Eyakho ingane oyizalayo. Uyiqondise uwedwa. Uthi uyifaka endleleni. Amaphoyisa ayazana amaveni awu69 ezokucollector. Uthathwe uyohlala ejele 96 years. Uhlele ejele. Ngenxa ukuthi uqondisa ingane yakho. Kodwa makuwukuthi wena manje ingane yakho ishawa umphakathi. Awezi amaphoyisa ezokulekelela ukuthi ingane yakho ingashiswa umphakathi. Awezi. Uyayibona lento injani lento? Abelungu beza bazosiphuca thina ubuntu bethu. Njengamanje siphila sisejele manje sigqila zangempela. Kwakungcono kudala. Yabo njengamanje siphile ebugqilini bangempela ke manje. Ngithi mina ingane yakho uma iqondisa uyishaye wedwa. Amaphoyisa ayeza kuthiwa i-child abuse nama-social worker. Ingane ikulandela amaphoyisa. Eyakho izala uyiqondisa, hayi ukuthi uyibulala iqondisa. Okay, bese siyaziyeka ingane. Singabe sayishaya, singabe sayiqondisa ingane. Ikhule lento nalengqondo yokuthi mina vele
ungangishaya ngibiza amaphoyisa, itshonto ithemba amaphoyisa lengane, bese umphakathi uphuma ngobuningi ugaxotaya lento ibulala. Awezi sidala amaphoyisa, awezi umphakathi ushaya ingane ezife la. Amaphoyisa afika sekuyisidumbu ezoqoqa umlotha kanje, abisemoshari government. Indaba ebuhlungu kakhulu leyo ngey'ngane zethu manje. Yayibona nto leyo, thina beshawa thina. Mina ngikhumbula kunomunye uthisha madoda, lo thisha leyana wathi kuthiwa uGilbert igama lakhe, bekade wayefundisa ugrade 6 mina grade 7. Yabona kudala kwakunalento yokuthi uma ku-break kuphume umuntu unalento cele shaya i-break, bese uma kuyi-lunch wawuthatha insimbi, wawunensimbi eyilenga esihlahleni kanje, uthatha insimbi futhi qonqonqonqonqonqonqonqo ushaya insimbi. Hey, manje lo thisha wayefundisa lo muntu okuyena oqokiwe ukuthi kumele ukuthi ayoshaya insimbi lapha. Lo thisha zazi ubuya waze waxoshwa esikoleni lo thisha enganqeni ukubambisa ingane ulayini omude ekhafuneni emlonyeni. Waxoshwa, uyaphila namanje, angimsabi naye noma engayibona le video futhi. Lo thisha lo wavala umnyango eklasini wathi akukho umuntu ophumayo la. Manje umuntu okumele phela ayoshaya insimbi lapha kube yilunch ulapha ya. I mean kube yi-break ulapha ya. Yezwa lokhu njani eklasini lakhe wathi futhi text zonke akukho umuntu ophumayo la, siyafunda manje. Hey, luyathisha ngaze ngathunywa mina uthisha owayeseklasini ngaleso sikhathi wathi hey, hambe uyoshaya insimbi lapha. Kanti vele ucupha umuntu ozoyoshaya insimbi. Lo thisha wayephilisa abantu kabuhlungu, ebamba kwa principal kwa yonke lento shaya lo thisha. Ayi ngathi ngayibamba insimbi, ngathi ngayithinta, wavela wathi woza la. Lo thisha wathi ngifika ngifake ijezi, yabona amajezi la eluka izalukazi kanje, kwabamba ahlanganisa izandla wangishaya thula ngenduku ekhanda, wangishaya goma ulimi, yezwa goma mathe kwangathi ngwelinye izwe, ngangopha. Wangishaya nje ngangabonakala ukuthi ngishaye, ngaphuma eklasini avele ngiqonda nginqoba egeyithini ngaya ekhaya. Ngangihamba ngilala endleleni from ngaboma emini ne, ngafika ebusuku ekhaya. Mangifika ekhaya ngifice nakhona umfula ugcwele, kuthiwa uyaphi, akubonakala ukuthi ngiyagula, ngilimele. Ngathi mangifika nje ngwela phansi, angisakhona ukukhuluma manje, ngikhathele umzimba obuhlungu wonke, ngilimele, nginukelwa igazi. You understand? Kodwa hawu kwaba nhlangaza umngani umoya futhi nje, hawu kwangantoni, hawu yanganinawa lento leyo. Hawu ushayiwe esikoleni, wena uyaganga, siyakwazi. Uyezwa, yazi yatholakala leyo nto, sekwenziwa i-research esikoleni, sekubuza ukuthi bangaka abantu abahlukunyezwa lo muntu eseboshiwe. Ayinqwaba nami ngasukuma ngathi nami wangishaya, kodwa into engimangaza, yabo nje iklasi lakhe wayengekho umuntu okuthiwa udom lapha, wayengekho umuntu okuthiwa akwazi ukubhala igama lakhe. Le nto yokuthi kuthiwa iy'ngane zesikole hey, umuntu uzayofunda afunde aze abhale umatric akwazi ukubhala igama lakhe, ngiyiqala manje mina. La muntu wayekunenebula manje lana ngenduku 2 minutes zobukwazi ukubhala igama lakho ya. Hey bafowethu, ngeke ngifuna ukukhuluma kakhulu ngale zinto, ziyanginyanyisa. Ngithi mina bafowethu, bo principal nani namaphutha, usigcina kanjani isigebengu esikole sakhe? Yabo nje ingane uma kuwukuthi isigebengu uyayibona lokhu kuzongihlupha, lokhu isigebengu lokho. Yabo nje ingane uma ingena lapha kuthiwa kulengisa ihlombe kanje, uhamba ngathi akuboni kahle emehlweni, hamba kuloku uzungeza kushona le, uvele ubone lesi sigebengu lesi, xosha lento esikoleni, ufundisa ingane efuna ukufunda.
ngoba lezi zinto azizile ngokufunda zonke. Ezinye zize ngokwaza nothisha, ezinye ziyajola la esikoleni nothisha nezingane, ezinye ziyadlwengula futhi. Yabo nje uma kungenziwa kahle i-research nocwaningo, baningi abantwana besikole abadlwengulwa zingane, baningi othisha abadlwengulwa zingane, ama-assistant maningi kabi adlwengulwa zingane. Ngiyanitshela, buka, fundile mina, ngiyanitshela, ngiyazi leyo nto leyo mina. Ziningi iy'ngane ezingama-victim nge-rape ey'koleni. Baningi othisha abangama-victim we-rape, abasabayo ukuthi uma ngike ngayibophisa le ngane, abazali bayo bazongidubula okanye bazonginikeza i-problem, because vele ingane zala isigebengu naye ekhulisa igebengu. Yayizwa leyo nto. So engisho-ke mina bafowethu, principal, nani ngiyazi ukuthi niyasaba ukuxosha ingane esikoleni because abazali bayalwa ngithi, kodwa maphoyisa sebenzisani phela, sebenzisanani kahle nothisha ey'koleni. Kanti sekwaphela lapho kuseshe ey'koleni, kodwa sasazi ukuthi every week kuyaseshwa. Uzahleli nje khona amaphoyisa esikoleni kuyaseshwa. Ayitholakala ibhamu esikoleni, imimese itholakala ey'koleni, itholakala yonke lento ongayicabanga isikhali itholakala esikoleni. Kodwa manje ngathi ayisanakiwe yonke leyo nto. Yabo nje lokho okufile kuthiwa kufike kwahlula i-security lapha kwangena. Nayo i-security hayi umuntu akananshwalensi, lezi zinto zesikole zonke. Mawukuthi uzobulala amakhompyutha, lezi zinto zinenshwalensi zonke lezi. Mina anginayo inshwalensi, ngiyophila kanye after ukufa ngeke ngiphinde ngivuke. Hayi i-security hayi yangena ingane yafika yafela esikoleni. So injalo bafowethu indaba, injalo. Uyabo, mina nje uma ngingadakelwa ingane esikoleni ngifa kuhlamvu early, because yizinto eziyinkinga lezo, futhi nje ngifa kuhlamvu nje qha ngoba nabazali babo bayimela lento. Yazi uyimele ethunene ngoba manje uhlulekile ukuyikhuza ngithi. Yabo mina namanje bafowethu ufuna ukunitshela mina ake ngibekise kanje, because wonke umuntu kumina owubaba kumina ubaba kumina, ngimthatha njengobaba. Ngifike kini ngingaka, nginentshebe engaka nomnumzane, ngifike kini mhlampe uthola ukuthi angithi yazi kunalento kuthiwa i-family extended family okanye yini, uzithole nawe usungathi ususondelene umndeni othile uyakuthanda okanye kanjani, okanye ngikhulume ngomama. Mina ngiyiceli imali kubaba, no, ngiya kulo wesimame, ngifike ngithi wema, ngicela ungikhulumele nobaba lana, ngifuna lokhu nalokhu. Uyayizwa lento leyo? Yes, ukuze ngiphephe, ngizizwa ngiphephile nje. Ubaba kuyena umuntu okuwelwa staff, you understand? So bafowethu ngiyabonga kakhulu, nibe right lapho-ke, nibe right, you understand? Sokhuluma. Ngicela ukuthi ni-follow, ni-like, ni-subscribe, nenze zonke lezi zinto lezi. Thank you very much, ngiyanithanda kakhulu. uNkulunkulu anibusise, kodwa iy'ngane bafowethu, khuzeni iy'ngane ngoswazi. Thank you very much.